eNingizimu Afrika kuyona yonke indawo. Ngethemba ukuthi niyaphila nje. Kade yagcinana angiyena-ke nomuntu okhonza ukwenza lezi zinto zo live. Kuthukela nje ucilo uyishayisa endukwini njengoba namhlanje kuthiwa uyishayisa endukwini. Ngayibona sengenza ulive. Ngokukhulu nje ukuthobeka ngizocela ukuthi ngibingelele bonke abathandi bomculo, ngibingelele ama-Blue Nation, ngibingelele wonke amaciko, ngibingelele wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika. Ngiqale nje ngibonge ukuthi sibuya kwimpela sonto enkulu kakhulu la khona beniphume khona ngothilweni nizokweseka umcimbi wenu enothandayo igcwalisa Spring Picnic All White. Ngibonga kakhulu ngoba kubani kuthiwa lo mcimbi anothanda ngalendlela enothanda ngayo, ngabe mhlambe noqhozi lokwenza sela ngiphelele, kodwa uqhozi salokhu lukhona ngoba khombisa ukuthi nawuseka futhi nawuthanda kakhulu. Cha, sizo sakithi angizokuba mude kakhulu, kodwa khona ngizosuka nje ngihlale epointini ukuthi kungani namhlanje nginimemile ukuthi nizoba kanye nami la ku live wami page lami. Ngicela mangaba ningizwa kahle nibhale nje ama comment ngoba ngiyafunda apha mwami wonke. Ningisho ukuthi cha akuzwakala la noma yazwakala ukuze ngizokwazi ukuthi ngidlulise kahle umyalezo. Ngane zakwethu njengoba nazi nani ukuthi ngonyaka ka 2023 okube unyaka odlule uKhozi lakhipha i-competition yabo le yokuhlukanisa unyaka ukuthi wonke umuntu abalaleli abavotela ingoma abafisa ukuthi bengene ngayo enyakeni omusha. Nabalandeli ke bathanda bomculo wami bakwenza lokho ukuthi beyifake i-single track yami eyayithi umjolo lo, bayivotela bayifaka kwi-top 10 yaphasa wonke ama-criteria. Yakwazi ukuthi ingenele kwi-top 10 yancintisana nezinye ingoma njengoba umsakazo uKhozi FM womemezelile. Nokutheke kuphakathi ne-competition kwavela izinto ezazithi mina ngixhumana nomphathi stage woKhozi umama uNgcobo. Ngimbiza ngomama ngoba ngiyamhlonipha kakhulu. So lokho okwaba kwahamba kwangena ngisho emaphepheni, kwavela nezinto ezithi uKhozi luyadizelwa whatever. uKhozi lupartnership negcwalisa Spring Picnic okumcimbi ohlelwa yimina. Kwavela zonke izinto nje ezazisho ukuthi zishintsha ifocus ye competition. Right ke mina ngangazi ukuthi angeke ngikwazi ukuthi nginga attenda izinto ezikhulunywayo because into engiyazi ukuthi uma umuntu bembona abantu ukuthi ubonakala ewina noma kena into ayenzayo ubukakala enqoba, vele kuba khona abantu abakhulumayo. Angithathanga lonto ngenhliziyo nangokuthi mhlambe ngangazi ukuthi ke avela ayinabo uqiniso, into nje soke kuthenini vele noma ngabe kuthiwa i-team yawina kuba khona abantu abanye abathothi mhlambe ekhala ngo-referee, mhlambe kuthiwa igoli beli offside. Ilezo nkulumo nje ezaba khona. Kodwa ke ngifisa ukudlulisa lokhu esizweni sonke. Ngiyacela nje njengoba ngizoqala inkulumo, ngiyacela ukuthi ngingaphambuki, ngibeke ngenhlonipho nangendlela futhi nani engicela ifike ngayo kunina, ngicela ukuthi ifike futhi ngendlela eyinhlonipho. Uma ngabe mhlambe kukhona la engiyibeke khona ngakhomba khona ukuthi mhlambe kube indlela engafikanga kahle kuwena, ungixolele, kodwa inhloso yami enkulu eyokuthi ngiyibeke ngenhlonipho nangesizotha ngoba ngihlonipha umhlaba. Iyona into engiyifundisiwe le ukuthi uma ufisa ukuphila isikhathi eside kumele umazi umuntu uhloniphe futhi umhlaba. Ilokho engikwenzayo ngoba angikwazi ungayisho lento engizoyisho la ngoba iyangikhathaza, and ngiyisho futhi ngesizathu sokuthuthukisa umculo. Ngifisa ukubona umculo wakithi uthuthuka ungami ndawonye. Ngifisa futhi ukuthi wonke umuntu akhululeke. Ngizokhulula abantu abaningi la, ngizokhulula even nasi stage uKhozi. Ngiyafisa nje ukuthi ngaba abasakazi, ngaba abaphathi, ngabo SABC, bonke abantu okuzokwenzeka beidlulela kuyona le video, ngiyafisa ukuthi bengakuboni mhlambe ukuthi mhlambe ngibeka kabi, but ngiyibeka
ngoba sekuyiyona option le enginayo le yokugcina. Wonke ama option wazamile kodwa awasebenzi. Ngilapha ke indaba yami la ikhona. Indaba yami sekuthenini nginenkinga. Inkinga yami iqala ekuthenini isuka kulento le eyayisolwa noma kuthiwa ngixhumana nomphathi siteshi woKhozi uMangcobo. Leyo nto ke ihambe yahamba yaze yakhomba ukungicindezela ikakhulukazi ngasohlangothini lakhe uMangcobo. Ngizosho kanjani na, ngizoyibeka kanje. Okusho ukuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye kulento yecompetition yoKhozi ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo uyingxenye yegcwalisa kanye noKhozi uyingxenye yegcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel ipressure yokuthi njengamanje from now on ayiseke into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe noKhozi ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeka lezo nsolo. Ake ngikwenze le example. Uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni, for sure lo muntu ingekho lonto, for sure lo muntu ngisho uhlangana naye ngikholwa ukuthi ungafisa ukuthatha naye isithombe because usuke usufuna uprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu. Abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu uthola ukuthi ayikho vele lonto, so uzozama ukumgwema vele lo muntu. So yilento eyenzakalayo ke phakathi kwami noKhozi as from now ukuthi umphathi stage uzama ukugwema yonke into ethinta igama likaKhuzani kulesi stage. So lonto ngithi ngifisa ukunibekela niyazi. Ngizoqala nje okay, ngizoqala i-album le edlule. Ezinye izinto ngizozisho not ukuthi mhlambe zenziwe uyena uMangcobo, but ngifuna ukuthi ngiyibeke niyibone ukuthi ngikhuluma ngani. Ngonyaka odlule i-album yami ngayisubmita emsakazweni. Le album le edlule alibona icala. Kodwa lo album leyo izi yaqala ukuzwakala I think beku April or mangena uMay or kungena uJune. Kunabantu kunohlelo lwenziwa kusikiyanga ngoma la khona bakhetha khona abantu ukuthi bezokhuluma ngengoma. Lo liyahlelo bekufika lapha mangabe abantu becela ingoma zami befike betshela ukuthi cha akenime ngaloyo. Bengifonele abahlonishwa besuke lapha ethi hey bengithi ngiyofaka ingoma yakho lapha ayi kuthiwa wena usudlala kakhulu la, so ke sikwazi ukuyifaka leyo ngoma. Ngiyakhumbula nje ukuthi baningi nje angifuni ukubabala ngamagama but baningi bebethola ukuthi bajikiswa kuthiwa ngeke loyo semdlala nje kakhulu. Okay, kwahamba ngizwa umculo ingoma zami ngadlalwa nani niyayazi le ngoma ngayo akazizwakala album yami kusukela nje uqala unyaka kuze kuzoshaya March April. So ngingayicomplain ngoba ngena nanomuntu okhonzeke nakho complain, but lokho ngifuna ukusho ngoba ngizokhulula abantu ukuthi bekhululeke yabo. Kwaya uKhozi lwaye lwasondeza uKing Zoso umfana nje insizwa isencane ebukakala igcela kakhulu la esabalala enkulu lezokuxhumana. Le nsizwa yafika yasebenza oKhozini ngema ngikhumbula kahle yayethula izinkulumo lezi zokuthi kwenzakalani uMaskandi ngalo weekend, kwenzakalani lo Maskandi ngalo weekend. Le nsizwa yaye yaxoshwa oKhozini ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami iwufakazi nayo. Yaxoshwa kwathiwa awukwazi ungafika ukukhuluma ngoKhuzani leli viki, angiviki ezizayo ukuthi uzobalula izinto ezenziwa loKhuzani uKhuzani, hamba khaya. Bayixosha le nsizwa yahamba. Okay, ngatshelwa ke mina ukuthi cha le nsizwa vele ixoshela ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami. Okay, kudlule lapho kuze esigabeni la khona siye sashiwa umfowethu uBK Mchunu kuye ohlelweni ulela ngokuthola umacingana. Ngixolisa ukuthinta igama lakho phakathi kuye ke kwaya ngokuya lapha ohlelweni usikiyanga ngoma kwathathwa uTshata wafaka khona umphathi futhi weKhozi washo ukuthi ngeke amfaka uTshata lapha permanent ngoba uTshata umngane kaKhuzani. Kanjani yabo bengibuza abantu bethu bangani nomphathi station ngoba akufuna ukubona into lesonto enoKhuzani akayifuna ukuyibona. Hayi siye sizoqala iGerman to Soccer lento yebhola si partnership no SABC Sport bese sihamba siyocela islot SABC Sport bese senze ilot during the week bese sicela ukuthi ngoba ama game angesonto ngakusasa kanti iaudience yethu thina Maskandi iSaturday, so besicela ukuthi
besifake Saturdays alabafaka mina no Big Zulu ngikhuluma ngento eyenzeka ngonyaka odlule besifaka kuSiyana Ngoma bathi lo nyaka bavuma uproducer bathi nona nginankinga ngangena uKhuzani no Big Zulu bezokhuluma umphathi stage wathi no more into noKhuzani cha asangakwazi ukukhuluma kuSiyana Ngoma ngabuzwa futhi kwathiwa ubanana lo mphathi stage ngoba akufuna ukubona into enawe nje akayifuna ukuyibona hey angangazi kunabaculi mina abaphansi kwami bebephansi kwami kumkhulekelwa no Sikweletu bengigcina ngazi noma ngihambisa isambisa ingoma zabe emsakazweni bekuthatha isikhashanyana ukuthi bedlale naba abafana befeel pressure ukuthi abantu hayi ingoma zethu lapha ezingadlalwa yonke lonto leyo ngaze ngafika esigabeni sokuthi ezinye izinto engayibalayo ukuthi ngibuka ngazuthi bazogcina bethwala amacala chain network ayihambi kahle angazi ngicela uningitshele niyangibona manje noma ngishintshe iphone kuzwakala kahle njengamanje ngicela wayethu uzongibhalela ukuthi ngizwakala kanjani okay siyabona okay into engifisa ukuyisho ngiyabona ababhalayo labathi nake nazwana yini cha akaze nje sibe naloxhumana naloya mama angazi nawe uyakwazi lokho angazi nje ngizexhumane naye ngisho ngaphambilini umuntu obexhumanela noZuma kukhuluma ngoma-partnership yokugcwalisa nakhona kuyi-partnership egcwalisa besikhokha bengenziwa mahala bekhokhwa yabo so kwahamba ke kwafika esigabeni nje bengichazile isigaba sebhola so ke into engifisa ukuyidlulisa kakhulu la ukuthi ngiyafisa ukuthi uKhozi lungafeel pressure engekho Nkosi yami ngenxa kamphathi station enkinga nami mhlambe ke prove point lokuthi provela ababethi mhlambe siyaxhumana ukuthi cha sixhumane buka nomuntu ngimvimba yonke indawo kodwa ke I don't believe ukuthi ungalungisa inkinga ngenye lento engikhulumayo iqiniso njengoba linjalo uyazi naye nokutheke makufika esigabeni la khona engifila khona ukuthi njengamanje ngiyibona ngazuthi ngiyalimala ngicela i-meeting naye nabanye abaphathi nje okhozini ukuthi ngicela ukuza kuyena ngicela i-meeting I think i-meeting mangabe bengakuyophela uAugust mhlambe beqala uSeptember ngacela unqamalala ukuthi angiphelezele ngihambe ngiye khona sohlangana nomphathi ngiyobuza ukuthi konakelephi ngoba ngibona ngazuthi impela lokhu ngithola nami impukane ziyadlula ziyasho ukuthi hey lo mphathi akafuni ukuthi lezi ndawo lapha lesa station okay khona kudadlanyana kodwa kuqala kuvela kahle manje ngahamba ngahlala naye sahlala naye phansi noZuma wayekhona nomunye ubaba ukuthi uNgcobo osebenza khona uKhuzini kube usisi uphelo bese khona uKhuzini safika sahlala i-meeting ngambuza ukuthi konakele kuphi ayizange iphume impendulo kodwa leka King Zoso wayivuma washo futhi ukuthi akuvumelekile emsakazweni ukuthi umuntu akhulume ngento eyodwa King Zoso wakhuzwa ngokuthi akayeke lokho ekhuluma ngoKhuzani waqhubeka so uKhozi emremuva wayivuma yena umphathi yeah so ngakhuluma naye ngamcela ukuthi cha uma unenkinga ngicela ngidlulisele ngoba ngifila khona into engifilayo ukuthi manje ngibona ngathi khona la engixoxela khona ende ke uma kushawa kumuntu osuke engezubonakala noma eshawa abantu nabo baboni because angidedemi so ngikhuliswa ngokudedema so akukho lula ke mina ukuthi usheshe ubone ukuthi kunenkinga la so isizathu esenza ukuthi ngize la public ngizoyikhuluma ngoba sengikhulumile naye ingoba inhloso yami bengekhona ukuhlambalaza futhi phela mina ngumuntu olandelwa abantu abaningi yama donation agcwele all over kumele ngishare nawo ukuthi ngikuphila engikhona yabo bengaboni izinto zenzeka bengazi ukuthi betha mhlambe nalendoda ayis-update ukuthi kwenzakalani yabo so bayadinga abantu ukuthi ubatshene ukuthi kwenzakalani so that bezokwazi ube understand so kutheke mangabe so I think
umphathi Nkosi yami wathuka yabo, wathola inhlamba, so akafisa ukuyibona ekuleyo nkinga again. So udecide ukuthi ke azame ukuthi ablock whatever ethinta igama lami kulesa stage, right, of which anginawo amandla ukuthi mhlambe leyo ngayilwa kanjani. Ukuthula ngisengithule kakhulu ngingayikhulumi lento le. Manje ngiyabona ukuthi abantu bazogcina bengayazi iposition yami, ngoba ngiyabona kunabantu abathi Khuba khipha qhawe sikufaya ngomeni yonyaka, uhlukanisa unyaka kube once. Ngibuye ngithi abantu abazi Nkosi yami ukuthi kwenzakalani. So into eyenzakalayo ngila ngikhona, kunengoma engiyikhiphe noJumbo ethi noma ungavala yena uzovula. Leyo ngoma abantu bawufakazi, mangirong akangitshela yedwa. Yahanjiswa ikhishwe ngoSeptember uqala, yahanjiswa emsakazweni, iqeda lokukhishwa. La namhlanje akazizwakali emsakazweni, akaze zidlale. I'm not sure ke ukuthi abakhiphe after September bakhona yini selizwakele. Mhlambe ngawo ukuthi ke ayikalalelwe ingoma esabhithwa ngoSeptember, mangabe nazo ingakazwakali. Mhlambe mangabe kodwa sezizwakele ikhishwe after labo cishe inhlanhla yabo. So uthe suka lapho umphathi walokhuza wazo gijimela ukuzovimba. Angithi uyalalela uyezwa, uyabuka abane social media, uyabona ukuthi ngizokhipha nge-15 November. Wagijima for the first time, umphathi gijima eyoshuthi ifisi yavala kusasa, yabo uzokhipha after la angakangenele i-top 10. Right, why ngisho njalo? Uninganizwa kabi kube ngathi ngithi ngikhalela indaba zo-top 10. No, ngisho ukuthi umphathi noKhozi ningaze nixake, nize nivimba abaculi. Kunabaculi abaningi kabi abasazo release futhi abazokwenza ingoma ezothandwa abantu. Bakhona nabareleasile after uNovember, uOctober lo bekhalwa ngawo, abazokwenza ingoma ezithandwa ngabantu abadinga ukuthola ithuba. Noma ke umncintiswano vele kuwabalaleli, abalaleli abazodinga ukuthi bethole ithuba lokuthi ingoma zabo incintisane emsakazweni wethu. So ningaze nihambe nivala nize nithi mhlambe nivalela mina unyaka ngishayile khona lapha station izwe libuka lapha ibalo ziyanitshena ngo2020 ngawushaya unyaka, ngo2023 futhi ngawuphinda ngobhabaza. So ugijima uhamba uvala ukuthi uzokhipha lutho. Uthe umphathi mayivala wamemezela ukuthi emsakazweni ingoma kuziqualify kumele kuba ukuthi iyavela kwi-system yoKhozi ukuthi iyadlala emsakazweni. Okwesibili leyo ngoma ingoma enjani ezobe ivotelwe ngabantu. Okwesithathu kube ukuthi ingoma ephakanyiswa abasakazi. So ke angazi ke noma kule engiyeze noJumbo still njengoba ingadlalwa, mhlambe kufuna ukuthi ishawe leyo criteria kuze mhlambe ingakwazi ukuthi incintisane lapha kulika mncintiswano. So ngibona ngathi kuvaleleka abaculi ngokungenhloso nani Nkosi yami nithi ngizama ukuvimba. No, ningangivimbi. That's why ngithi mina la namhlanje ngizomemezela ukuthi umncintiswano yoKhozi ngokusemthethweni ngizomemezela ngithi umncintiswano yoKhozi angeke ngisakwazi ukuthi ngiyingenele, ngoba ngifile ngazi ukuthi kune pressure ekumphathi stage ukuthi mhlambe nguncintisana namhlanje kugcina kuyina umuntu oyedwa. I do understand ukuthi ngiunderstand ukuthi ngine following, abantu bayangithanda kakhulu vele. Mobe umncintiswano la kumele kuvote khona ngizoshaya lo nyaka unyaka nonyaka, sathi uyathanda noma awuthandi vele. So ukuthi mhlambe uthi ukugijima uzovimba ngoOctober uzovalela abanye abaculi abasazorelease. Mozokhumbula ingoma njengoma leningi, ingoma ezakhishwa la ngoNovember 20 bani, ngoNovember zahamba zoncintisana enyakeni. Kusho wonke umculo ongakakhiphi njengamanje, from hip hop, from afro pop, gqom kuphi abalandeli abasezokuthola, abalaleli abasezokuthola ithuba lokuthi befake ingoma zabo, ngenxa yokuthi mhlambe nibona ukuthi ma nibavulela abafowethu nizobe nifaka ukuthi mhlambe kuphinde umuntu. No, mina njengoba ngikhona angisoze ngaba proud ngokuthi kube yimi ngedwa, yimi unyaka nonyaka. Angisoze ngaba proud. Nami ngiyayidinga i-competition, ngiyayidinga competition because ngigcina nami ngibhoreka kahle. Ngigcina ngibhoreka. Akekho umuntu ongafisa yena ukuthi
kuhlabane yena nje unyaka nonyaka kuhlabane noma njalo makuthiwa na iTOP 10 ngena mina because vele ngizongena if kunengoma ekhona ngiyireleasile vele bazongifaka abantu baningi vele bazongifaka ufaka imali uKhuzani ama SMS so ngeke ngibe proud ngokuthi nakulonyaka ngizongena nangonyaka uzayo ngizongena no kunabaculi abaningi ikakhulukazi emaskandi abasebasha okumele abantu benikeze ithuba lokuba empowerisha ngakhuluma abafana abancane abanjengomjolisi omafikizo baningi abafana oyinsizwe ezikhona omaganga bashaya ingoma lo mfo oshayela ingoma ethi uma umthande dlala ngawe ingile ngoma mayithinta leyo mfo ugcwalizwe lonke unyakaza wonke umuntu yabo lezo nsizwa ziyadinga nazo ukuthi zithole ithuba lokuthi abantu benikezwe ithuba lokuthi lezo ngoma bekwazi ukuthi beyivotele angeke nami ngibe proud ukuthi njalo makuthiwa na iTOP 10 uKhozi kumele kufake uKhuzani njalo makuthiwa na iTOP 10 kumele kufakwe as if manje umculo ungami kamaskandi no umculo kamaskandi ungami ungabafowethu bonke abawuculayo abadingayo abalaleli ukuthi benikezwe ithuba lokuthi nabo bevotele ingoma zabo zingene lapha nanokuthi siyashiyana la kamaskandi kunabantu abanabalaleli abaningi njengami so uma kukhona into evotela uvele ngizonto ngizongena so umele lokhu kwazi nje ukuthi kushuthi kahle kahle ngafuna ukuthi kunyaka nonyaka bonke lamanye ama-genre asophinda lithola ithuba lokuthi ahlakahlukanise unyaka ngoba kuzofuna ukuthi uma ngabe ngingena lapha ngiyangena nami yabo njalo ngiyangena so nami lokho angenzi ngibe proud njengoba ngishilo ukuthi angenzi ngiyiqatshe leli thuba leli lidingwa noma ubani abaculi abaningi balidinga bakamaskandi balidinga beGqomo balidinga begospel wonke umuntu uyalidinga so manje makuzohlezi kuyimina engihlukanisa unyaka kuzogcina sokungana sanomsoko nje ubona iligi ukuthi kade amaqembu agcina ukuyithola mhlambe waphela 10 years amaqembu noma mhlambe 8 years ithathwa iteam eyodwa gcina iligi ingasenawo umfutho noma ingasenawo lo njabulo nje ebakhona so into engizoyisho la ukuthi cha incintiswano yoKhozi angizokwazi ukuyingenela kusuka manje ngifisa nikhululeke uKhozi FM ngicela lukhululeke phakathi enhlizweni Nkosi yami ungavalela abaculi nibanikeze ithuba Nkosi yami abalaleli bekhethe yonke ingoma abayifunayo ukuthi ingene ngoba lento ngiyazi mtheqali lento uKhozi belivamise ukuthi ingoma ziqokeleke ku 15 December uyanantsweleke ku 19 December ukuthi abantu abavote but ngabuka ukuthi after ngihlukanisa unyaka ba feel that thing ukuthi angeke kuzokwenza kube umuntu oyedwa yabona kuzokwenza kube umuntu oyedwa asivele bebevamise ukuvala ngolesibili mina ngikhipha ngolesihlanu yabo ngithi awubheke uKhozi uyijethi ngifuna unyaka yabo so ngiyafisa nje ukuthi ninikeze abaculi bonke ithuba binabo Nkosi yami beparticipate le yanto yenu yokuhlukanisa unyaka inhle ngeke ngiyisole inhle iyalikhulisa futhi artist kakhulu iartist neartist iphupho lalo ukuhlukanisa unyaka iartist neartist iphupho lalo ukuhlukanisa unyaka uma ngabe ngakuthola enhlizweni zenu ukuthi lento engishoyo nithole enhlizweni zenu bavuleleni abaculi lento yokuthi nivala nje nge31 le yanto Nkosi yami nani maka mina nazi nivala nge15 kwathi wakuvala nge15 ukuqoka ngeFriday ngathi ngosuku endokhuza ngalo so ningana stress bengekho nje lento unyaka bengekho kube kuthiwa mina bengifuna ukuhlupha mina bengizohlupha ngiyayihluphela ngiyazazi ngiyahlupha nje so wonke umuntu bemencile ukuthi kazokhuzana kazohlupha no angihluphanga ngiyekile kanti hayi ngiyeke ngoba bezongithatha mina ukuthi ngifuna umntana bengigugula nje hayi isilwane phela uyabona na ukuthi isilwane sesimehlabo buka la yabo isilwane la mangibuka la uzoxhopheka mangabuka la amehlo uzoxhopheka yabo so isilwane lesi bengizonithatha nje yabo so nje ivuleni ingoma kaJumbo uKhozi ningeyivali ingoma kaJumbo uNkulunkulu wami ivuleni ingoma kaJumbo akafune enyaka ivuleni nje ivula akazasho ufuna unyaka akaze nimbone campaigner msana kuvala ingoma kaJumbo ngoba nisaba mhlawumbe ukuthi kuzothiwa ifuna izophasa criteria ukuthi ikhona kwi list iphasa criteria ukuthi ivotelwe abantu bami bese no nina yenzani nohlelo lwenu ngaphakathi ukuthi manithi umuntu osekwahlukanisa unyaka mhlawumbe akahlukanisa unyaka for the next 5 years ukuthathela abanye mhlawumbe ngena nezithuba wangena mhlawumbe nenze izinto ezokwenza ukuthi zidedele amanye ama-artists nabanye abantu njengoba ngisho uMaskandi awungami nje uMaskandi ungabacula abaningi abahlukahlukene angeke nami kungichaze njalo ngonyaka nominatewa lokhu ngene iTOP 10 njalo ngonyaka lo ngene iTOP 10 njalo ngonyaka lo ngene iTOP 10 becindezelwe abanye abaculi abancane abangenayo following no lokho nami ngihambisana nakho ngiyafisa ukuthi abaculi bekhule futhi ngoba nami ngakhula nami ngiyingane yoKhozi ngikhuliswe uKhozi ingoma zami bedlala kuKhozi nginikeza ama interview yoKhozini ngenze yonke loKhozi ngeke ngichaze ukuthi makwathiwa na unyaka so kumele kududu njalo votani bantu na unyaka votani ba no yabo mina ngishaya ikhanda nje ngihlehle ngime lapha emuva ngikhuphulele isikole sami bese ngiyimela lapha emuva yabo leli bhilidi lase Dubai lithiwa yini le bhilidi lelithi udlula wonke amabhilidi emhlabeni
kuthiwa liability ligade ukuthi ima kwakhona izwe liyo lithi likhuphula ibhilidi kancane nje liyabadlula liyanyuka nalidlula nginjalo ke mina ngivhe ngithi 1 bese ngima lapha makuthi ngithi 2 bese ngihlala ngime lapha makuthi ngoba khona mina into uma ngifuna vele ngiyayifuna nje futhi abantu abangilandelayo bayazi nabo ukuthi mina angingeni la ngisuke ngikhona kuthiwa ngenela ukuthi ngizoshawa shawe ukuthi uKhuzani hluliwe tuhluliwe ayilutho angeni mina bangabe ngisentweni owazi ukuthi ezami ziyazi ukuthi uKhuzani usuke engenela into ukuthi yowina bayazi ama-donation abantu angayiphela uNkulunkulu abangithandayo abangivotelayo ngayo yonke indlela ukuthi belekhuze so ngizocela nje uKhozi ukuthi akeliqaqele abalaleli bethola ithuba kusenza abaculi laba sezorelease asezabaculi basezorelease base yituda abanye so speak yabo bazorelease kuzoshaya ukuphela lenyanga le release abaculi then banikeza abalaleli ukuthi abasho ukuthi babone ukuthi ningalokho nivala umuntu bengasho ukuthi ufuna ukungena yabo ngoba njoba ngingangitshela nje ukuthi wangitshela uMthobisi ukuthi kugijinwa nje kuthiwa goququ kuthiwa kuzovinjwa mina yabo uyakhala umphathi ukuthi nkosami lento unyaka zizoyenza kanjani ngoba uKhuzani nabantu bakhe yabo namuzwa umphathi ekhuluma labana okhozini wafike washo hamba niyobheka i-video lapha elungeni ku-Facebook oKhozi uyasho umphathi uthi nkosami siyacela ningavotela umuntu votela ingoma ngavotela umuntu uyakhala umphathi ukhathazekile size sasemzansi ukhathazekile umphathi woKhozi nina uthi nina niyavota nina uyathuka yena nina niyavota ile ya criteria uma uthi abantu abavota abantu vele bazovota unfortunately nje ke ukuthi futhi vele lapha kwi-top 10 mawufaka uMaskandi nje okwazi ukuthi uMaskandi uzowina lokho nje okwazi ukuthi onyaka uzofana noMaskandi yabo okwazi unyaka uzohlala noMaskandi konje ayithini le ngoma leya ayithini le ngoma leya le yabo number 1 yabo number 3 ayithini bani Nkosi yami ayithini le ngoma khona le ngoma leyana ayithini anibhalele le ngoma anibhalele le ngoma le yabo number 3 lapha le kwakuthiwa yona ufuneka ihlwane unyaka le yokuza lapha ayithini manje cha angisekho into zokuhlonza unyaka ngane zakwethu sengihlala sengithethe umhlala phansi mhlawumbe unyaka sengawubhoboza lapha umhlobo wenene ngiqunsuke lapha kwikhakhasi yabo kodwa nje uKhozi ngichase ngoke ngawubhoboza unyaka bakwethu cha sengugobozile abafethu hayi kabi ubhobozile lo nyaka umphathi uzogcina sethi hey umuntu okadlala unyaka kadlala lo Khozini umthetho yabo baba ubambekile yabo so ngiyacela ama-donation angena umuntu wenhlamba nayo yonke into mangiqeda lo live angenithumi ukuthi ngicela niyothuka istage uKhozi angenithumi ukuthi ngicela niyothuka uMangcobo angiphasisi lokho angihambisani nakho mina nginitshela ukuthi lento yonyaka no ngicela ukuyiyeka ngoba uKhozi lizoze livimbe abaculi abaningi abafuna ukuparticipate ngoba mhlawumbe luthi lo maka mina ukuthi mhlawumbe ngalokho ngibuya ngizohlukanisa unyaka ofithi iphuze elivalid lishoda nje ukuthi bona bele address kahle ukuthi no umuntu osike wanqamula unyaka sicela ngawuhlukanisa unyaka mhlawumbe for inyaka emilandelayo 3 or 4 or 5 angangeneli yabo kungenela abanye ngoba ngisamile ekuthenini baningi oMaskandi abalidinga uleli thuba baningi bayazi nabo futhi abalibhekile but abanye abana following noma bithi bayakhankasa abanakiwe kodwa ingoma zabo ziyathandwa zishaya ama views amaningi kabi ziqopha umlando left and right but abanakiwe yabo abanakiwe ngoba ifollowing injani ayiqualify so ke mina ngebutho lami le donation mina ala nencenga nje ukuthi nginike namavote onshaya ngeke ngeke nina nenze imali nina ngale nto ayingeke ikhona manje yabala la be izavote ezaphatha hey usho ukuthi uKhozi lahamba na 2 million rand hey ala akushiyana amacricket hey away zobona khona senza kanjani donation sizoyicoca ukuthi khona nizobaxhasa ngevote lethu noma kodwa emfana kwazi umuntu ezomxhasa ngevote uzowina obvious
uzowina. Yeah, angachomeli phela mina cut. Yeah, bafowethu ngiyabonga kakhulu ithuba. Yeah. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabona abantu bahleka kangaka. uMarustan, ulungisani Marustan. Yeah. So bengizokhulula nje bafethu uKhozi naba amaphepha ningakhuluma into engayishongo la ngizokhulula uKhozi FM ukuthi cha uncintiswa noKhozi ngeke ngibe ingxenye yawo, ngeke ngisaba ingxenye yawo, abafethu abakhululeke bengalo becingana nami. Uyabona nje ngingafonelwa insizwe yangakithi lapha na esebenzisa isandla saka left. Ade ukuthule nje nkosami uthule nje ukubayeke noma abanye amaskandi asangenele ngoba siyavuma kuyawina siyavuma yabo. Yes, so yeah bafethu umaskandi awube munye, umaskandi othando, umaskandi siyawuthanda, abalandeli bakhona ngiyabathanda bonke, ngiyanithanda nje bonke, akukho kwengushilo la okuphoxayo noma kuphi, ngoba ke inebhadi senzo ngiphendwezela inkulumo ningisongele inkulumo. Ningakhohlwa ke bafethu i-album yaphuma ngoLwesihlanu ngomhla ka-15, abantu abahambe beyo kanje akusayiwe itolo, abalindele ngedatha labo. Ngizorelease ama online stores, angizorelease kuma social angizorelease kuma ama physical. Yeah, awuzobaleka ama CD, awuzobaleka ama USB, ngizorelease nje lapha ku online kuphela. Hamba ufike uyitholele ezakho ngomsombuluko, ngidedela icover bafowethu. NgoLwesibili ngidedela ngoLwesibili ngidedela uhlu lwengoma, ngoLwesibili ekseni, ngoLwesithathu ngidedela ipromo ezoba inonjinji kanye ngoLwesine bese ngidedelela ingoma nje yodwa sisentabeni lapha esivamisa ukuqinqa khona manje sinensizwa lapha uKhuzani yabo. Kusasa ke kusaba phela sihlangana lapha na kuyizibonele eKhayisha, uyangikhumbuza lapha na ubani lo. Uyangikhumbuza, ngisabonanga eCape Town ngizobe ngikhona, ngizoshaya ingoma, kuzobe kumnandi kukuhle kudelile bafowethu. Sihlangane khona, ngizobe ngikhona bafowethu. Halala njalo, ndiqhubeke njalo, ngifisela inhlanhla, ngifisela impumelelo ngaso sonke isikhathi. Inbingelelo ngani zakathu, welcome back to Chef Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to comment in the section down below as well. So I've been looking forward to the video yabo, engengezwa ngayo then because live lo yabo. Noma singebona abantu ke abalandelela kakhulu indaba ke zomaskandi, kodwa we know especially udaba ke lakhe uKhuzani, udaba lakhe ke uMthandeni ukuthi ke bayimbangi kangakanani yabo. So even ngisho ingoma zabo ngendlela ke edlalwa ngayo, so sagcine ke nathi ke singabantu ke abagaxela kakhulu ke ekuthenini ke so follow lo music lo indlela ke nawo usu evolve ngayo njalo. So ngiyabona la kulo live lo yabo, ngithanda ngiyibuke le video, angiqalanga ngayibuka okokuqala then ngase ngathi angiphawule kuyona, but ngiyibuke more than once yabo. Ngase ngithi ke ake ngipick up ke izinto ke ezama highlight ke kodwa ekhomba ukuthi ke zama offside futhi at the same time. Yonke into ke ayikhulumayo la uKhuzani, I feel like okuningi kwakho ukukhuluma out of ukuphatheka kabi, not ukuthi ke ukukhuluma ke kusukela enhlizweni yakhe yabo. Baningi okokuqala nje, ngizoqala nje ngento eyodwa. There are so many artists asukile ahamba ayocela usizo kuKhuzani. These artists are for umaskandi yabo, not only for umaskandi. I'm sure akhona ama-artist futhi again, even though ngeke ngiwabalule ngamagama nani yabo, khona ama-artist ahlubile ekuthenini ke abe ney'nsiza zokukwazi ke ukusebenza. Lawo ma-artist esikhathini esiningi are very talented, they are very creative yabo. These artists are the ones entshontshwa iy'ngoma zawo, entshontshwa i-art yawo. I'm not saying ukuthi ke uyena direct owenza lokho, but then ama-artist lawa amakhulu asaziwayo iwona enza leyo nto leyo. Ngeke ngawabalula ukuthi ubani noma ngoba kwenzeka kuyona yonke indima yomculo. Kwi-hip hop uyakuthola lokho, kwi-afro house nakuphi uyakuthola lokho. Kodwa ke into egcina yenzeka ukuthi lama artist once againa i-spotlight ngenxa yokuthola usizo from abanye abantu,
ayaqala aku-expose lokho ukuthi-ke kunobani nobani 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 odumile owaziwayo osaziwayo engahamba ngayofuna usizo kuyena then kodwa ngangakwazi ukuthi ngilithole usizo kuyena kunalokho wangikhaphela ngaphandle. Ngizokwenzela isibonelo njengoMafikizolo. uMafikizolo kune-interview engike ngambona kuyona-ke ebuzwa even nasereyidweni mayebuzwa nge-artist-ke acabanga ukuthi angasebenzisana nayo, each and every time uthi ayikho i-artist enkulu, i-artist e-bigger than yena acabanga ukuthi-ke kumaskandi ufisa ukusebenzisana nayo. According to my assumption there are reasons ukuthi-ke why ezesho kanjalo. Ehamba kunawo wonke phambili ama-reason ukuthi-ke ama-artist amakhulu awatholakali kalula and futhi-ke uma kuwukuthi ayabona ukuthi uzoba i-competition kuwona, they make sure ukuthi-ke bayacindezela ngayo yonke indlela angakwazi ukucindezela ngayo. Le nto iyenzeka nakubantu abasebenzayo mhlawumbe ey'ndaweni ey'hlukahlukene, different departments, it's either a private organization or private sector, but umuntu omfice lapho owumphathi lapho, if ever kubona ukuthi-ke you are doing something angakaze ayenze yena to improve leyo organization or to improve leyo department leyo, they see bona-ke i-competitor, they see i-threat towards wena in order for them ukuthi-ke bakwazi ukuthi beqhubeke behlale kwi-position yabo, bazokwenza ngayo yonke indlela ukuthi bekucindezele, bengayi-approve izinto zakho even though zi-valid. Ile nto eyenzakalayo naku-music, ile nto eyenzakalayo nakubona uKhuzani laba. Umbone kule simo nje, it's not because-ke uyathanda, yabo. Ubekwa kulesigaba kusona njengamanje. Lesigaba kusona yinto vele yena ngokwami mina ukubona. Ungayibekela nawe umbono wakho, but then ngokombono wami yinto vele yena akade engaboni but ekade eyimemela yona yonke leminyaka, yabo. Kuze kwawunyaka odlule, ngonyaka odlule wenze kwa-worse cause even ngisho ingoma eyahlukanisa unyaka, iqiniso lithi kwakungamele ihlukanise unyaka, yabo. Ngoba ama-stats ngempela mawuthatha ukubheka, yebo yena unembangi yakhe when it comes to music, ababanga naye ukuthi okay mina ngifuna ukuba u-number 1, hhayi mina ngifuna ukuba u-number 1. U-right lowo mdlalo loyo, but akungabe angingaze kodwa kukhomba ukuthi-ke sekunokwenzelela, yabo. Kuyi-platform futhi nakhona okuyiyona platform ethenjiwe, yabo, because u-SABC, uKhozi, lawo ma-platform lawa athenjiwe kakhulu abantu. If ever abantu sebekwazi ukuthi-ke babone ukuthi okay kahle kahle-ke uKhozi luyasifeyila no-SABC uyasifeyila, thina le nto le kahle kahle akuseyona eyethu, sekwe eyabantu abathile. That means sekwe ama-stakeholders afana bebodwa nje, yabo, sekweyabo bebodwa. Thina nje we are just there to support. Njengani? Njenge-public, we are just there to support. Akusekona ukuthi-ke thina sizenzela into yethu just to be happy, yabo. Sesijabulisa bona kanti bona kumele bajabulise i-public because le nto le eye-public is not for them. Into ezithatha uKhuzani imlethe la ukuthi-ke umphathi ngokwakhe, inkulumo yakhe, yonke into yonke into engiyishoyo I'll refer back to inkulumo yakhe kade eyenza njengoba kade ku-live la. Uthi yena umphathi ukhomba ukuthi-ke akathandi ukuthi aqhubeke nokungenelela iy'ngomeni zokuhlukaniswa kwenyanga. Uthi futhi-ke kumakwa yena njengamanje ngoba kuke kwenzeka futhi wamakwa before ukuthi-ke yena mayezokhipha njengoba kade namanje ezokhipha i-album, uthi-ke le album ubezoyikhipha mhla ka-15, ngomhla ka-15 kuthiwa usuku lokugcina lokusubmitha iy'ngoma engakwazi ukuthi-ke zingenelele ukuhlukaniswa kwenyanga. Yinto eshiwa uyena le ukuthi kahle kahle umphathi wesiteshi, that means if ever njengoba ethi umphathi wesiteshi, kushuthi isiteshi sona uqobo isona esimaka yena uKhuzani. Kahle kahle kushuthi isiteshi sithi uKhuzani kahle kahle asimfisi, yabo. When you assume, when you look at the way izinto ezenzeka ngakhona nendlela yena asho ngayo, usho khona ukuthi-ke kahle kahle isiteshi into esifeyile kuyona sona ukuthi-ke singakwazi ukusetha ama-rules, yabo. Ama-rules azokwazi ukuthi abe fair for everyone because now usebona ngathi-ke yena ku-unfair for yena, kodwa yena akasho ukuthi ku-unfair for yena, uthi-ke ku-unfair for laba kade besazokhipha abanye, yabo. Yena uthi-ke ayi use-right ngokuthi engangenelela ingoma yokuhlukanisa unyaka, kodwa kube i-album ibiphuma and futhi ingekho yonke lento,
Do you think ukuthi ubezokusho lokho akushoyo, noma usekushiswa inhliziyo ebuhlungu yokuthi-ke ngeke vele asakwazi ukuthi-ke angenele just because-ke ama-rules ashintshe ngalesi khathi engalindele, therefore wakhahleleka kanjalo. Wesiphathi-ke imbangi yakhe lapho ingoma yayo yenza amawololo. Ngikhuluma ngengoma le ilentuzana iGucci, yabo. Yenza nje enye into ongakaze uyibone kwi-history kamaskandi wala eSouth Africa, yabo. Ngoba ngisho emehlweni uyabona, even ngisho ukuqala nje kwakhe inkulumo yakhe ukuthi okay, this person is not happy, yabo, engakakhulumi nje, ungakezwa ukuthi uzothini, uyambona ukuthi okay akajabulile. Umphathi woKhozi ngabe u-wrong yini mayethi-ke noma mayebona ukuthi okay fine, lento leyo yokuthi-ke like kuvotelwa ingoma just because ikasibanibani, not ukuthi ingoma ivotelwa ngoba imnandi as kwakwenzeka before bekuvotwa okay fine, ingoma ihlukanisa unyaka, kube mnandi, kube njeyayana, impilo iqhubeke. Hhayi manje lento eseyenzeka la ukuthi sekunoma Blue Nation, Red Nation, if ever kuwukuthi-ke wena ukhiphile noma ibheda kangakanani ingoma yakho kumele ihlukanise unyaka. Into eseceleni leyo, into futhi-ke engicabanga ukuthi-ke abantu nje base-South Africa, siyakhumbula nangalesi khathi kuhlukanisa uhluko ukuthi nje kwamangalwa nje ukuthi kanjani manje, yabo. Leyo nto leyo vele ibibulala indlela even noKhozi nje isithunzi salo, yabo. Ivele nje sashona phansi because incane into ebulala isithunzi sento enhle, iyoniwa yibo futhi, yibo. Because yena njengoba ekule simo njengamanje, akekho umuntu ombeke kule simo ngaphandle kwakhe. Uzibeke yena uKhuzani kule simo akakusona namhlanje, yabo. Okokuqala nje mawuyi-artist, you-focus kwi-art yakho, awugxambukeli kuma-department ongangeni kuwona. Wena focusa kwi-art yakho, okay, you are entertaining abantu, uyacula, wenza yonke leyo nto leyo, focusa kulokho. Musa ukusuka kuloko, then wena uhambe uyoba u-organizer, same time uhambe uyoba yini, yabo. Uhambe uyo-engage namalentuzana that's the reason why kukhona abantu abanama-manager. Uhambe uyo-engage nabantu abaphethe imicimbi kwezinye iy'ndawo, imicimbi engakuthinti wena. Yes, ungayihlelela umcimbi wakho as i-artist, but not ukuthi-ke manje uhambe ugxambukela yonke indawo, of which I feel like yena ubegcine kwenza lokho, yabo. It's not a bad thing ukuba ne-relationship nabantu abasebenza kwilentuzana kuma-radio stations, but you are building a bad reputation if ever wena futhi usumuntu othenga, yabo, noma othengisa ilentuzana izinto zakho, iy'ngoma zakho usufuna kube yizona ey'dlalwa kakhulu, ufuna ukuwina yonke into wena eqhamukayo, uyayithenga, uyayikhokhela ukuze uzokwazi ukuthi-ke ube umuntu ogcine wina ngalokho. People are assuming lokho. Yinto vele naye ekugcine kuba sobala, especially ngengoma yangonyaka odlule, ekugcine kuba sobala ukuthi okay fine, lo muntu lo unezinto azenzayo behind the scenes. Thina sazi ukuthi kuwinwa malini kulentuzana kuKhozi FM, sazi ukuthi kuwinwa u2 million, abanye bebazi ukuthi kuwinwa u1 million. But mina ngayibonela imali encane kabi uKhuzani ayamukela laphaya. Uma ungabuyela nje back lapha kuyilentuzana kwi-check yakhe la, ngayibonela imali encane kabi. Mangingaphosisi kuze kusho yena ngomlomo wakhe la uthi u2 million iningi kabi imali ewinwa uma uhlukanisa unyaka. But yena-ke ngenkathi-ke ethola i-check kwakuwu2 million yini. Hamba uyi-check-ela ubone ukuthi ubuye ucommente la kwi-comment section ubone ukuthi kwakuwu2 million yini, yabo. Yiwo wonke ama-red flags lawo. Siyayibona ingoma kaJumbo ukuthi okay fine, mhlampe-ke ivalelwe ngenxa yokuthi uJumbo ufeaturishe yena. Nalapho futhi wenze elikhulu iphutha, uthi ingoma uthi uyelo ingoma yakhe la yena anoJumbo, uthi ingoma yakhe akuyona ingoma yakhe, yena he is featured by uJumbo, yabo. And noJumbo futhi wenza into elentuzini eseceleni kakhulu. Mhlawumbe wayengathathela enye i-artist because already ubonile ukuthi-ke uKhuzani abantu at this point, ingoma kaJumbo ibingaba ngempela sohlwini lwabantu lwey'ngoma ngempela-ke ebezingaba kwi-top 10, yabo. If ever kodwa befake elinye i-artist, mhlampe lawo umaskandi, yabo.
'cause nabo ezi-gospel bayasupportana. Maningi ngabo ama-artist e-gospel abephuma la ko-number 2, number 3 kwi-top 10 yokuhlukaniswa konyaka, without involving abantu abakwi-spotlight nabantu abasolakala ngezinto ey'thile njengabo uKhuzani. Into akumele ayenze yena ukubuyela, yabo, ayikho into emnandi njengokuhlala ulaphaya down to, yabo. Ungaphakameli abantu, ungaphakameli yonke inhlobo yama-fans ukuthi laba basapothe omunye umuntu nabo bathande njengoba uthanda ama-fans akho. Ungahlali ungabakhapheli abantu ngaphandle, because I feel like enye into abeyenza yiyo leyo. Yebo, yona inhlamba akanayo kodwa ulimi lwakhe liyalontuzana, luhlakazekile, luhlakazekile. Uma ekhuluma akakwazi, yabo nje kuyimanje uyakhuluma, uyabhuqa, uyahleka, yabo. Uyakhuluma, uyahleka, yena kade asebhakaza ingoma yonyaka, wara wara, uyakuhleka konke lokho, yabo. As if-ke umphathi woKhozi ubekhuluma into e-wrong uma kuwukuthi-ke yena ufila kanjalo. I don't feel like umphathi woKhozi ubekhuluma into e-wrong, yabo. Into e-right impela leyo. Baningi abantu akade bey'buza ukuthi awukhami uKhozi ngempela lugcina lwenza into enjengale. Ngempela wonke umuntu oseKhozini akakwazi ukucabanga ngaleyo ndlela ukuthi akukho ma-rules angasethwa. Ngizokwenzela isibonelo nje njengakwi-Gagasi FM. Each and every year ngoDisemba kuba ne-competition eba nemali, nesamba esithile semali. I think before beku-100,000, I don't know ukuthi manje sekwaba yimalini. Kodwa into eyenzakalayo laphaya ukuthi mawuke wayingenela leyo competition ngonyaka olandelayo awukwazi ukubuya uyingenele leyo competition leyo, wabo. Mawuyiwinile awukwazi ukubuya uyingenele ngonyaka olandelayo. Let's say uyayiwina this year, the following year awukwazi ukungenela leyo competition leyo. Yiwo wonke ama-rules, naye uwufakazi kwaloko ngoba ngivumelana naye kade kusho khona manje la kuyona ividiyo ukuthi-ke kumele kube kanjalo, yabo. Ukusho kodwa ngoba sekwenzeke lento eseyenzekile kuyena. Sonke lesikhathi ubengakusho ngani. Even na last year wayethuleleni, wayengakusho ngani. Ekuqaleni konyaka le ngoma yakhe yahlukanisa unyaka iqhubeke yatrenda kangakanani, noma ibitrenda kubona njengengxenye ethile, hlampe ibandla lakhe or ama-fans noma ngizothi ama-followers akhe. Isikhathi sokuthi vele-ke bona njengama-supporters bamsupport, yabo. Kodwa same time thina njengabaculi mhlampe noma njengaba-artist amanye noma njengomphakathi wase-South Africa asiyenzi lento yokuthi-ke sigcine silalele i-genre eyodwa nje, yabo. Silalela wonke ama-genre kodwa bese sibheka ingoma ekuyiyona ngempela possible eyenze kwamnandi, futhi eyenze abantu like bajabula ngaleyo ndlela leyo abajabula ngayo. Kodwa ngempela enesigqi ngale ndlela yokuthi-ke wonke umuntu mayeyizwa leyo ngoma imbeka esimweni esifanayo, yabo. Njengayo nje ilentuzane iGucci le. Umculi we-Afropop uyayi-enjoy iGucci, umculi we-house uyayi-enjoy iGucci, uyayilentuzana. Umculi kamaskandi naye, umculi we-piano, everyone, yabo. Akekho umuntu ongayidlali le ngoma le. Iyo-ke into elentuzane efunakalayo leyo. Na last time I think kwaku-Master KG ubani. Wonke umuntu wayedlala ingoma kaMaster KG ukuthi ulalela ilentuzane igqomu kakhulu noma ulalela umaskandi kakhulu noma ulalela i-gospel kakhulu, kodwa wonke umuntu wayedlala leyo ngoma. That means ama-emotions mayekwazi ukushintsha, i-feeling mayikwazi ukushintshwa ingoma, ngisho kuthiwa ulalela yiphi i-genre, that means leyo ngoma leyo yenza okukhulu ngempela-ke esizweni sisonke, yabo. I-accommodate-a wonke umuntu futhi ithandwa yiwo wonke umuntu, yabo. I'm not saying ukuthi azikho iy'ngoma zakhe yena ey'thandwe yiwo wonke umuntu, zikhona nazo. Isikhathi sakhe sabakhona sa-right, kwa-right, but uma kungasesona isikhathi sakho uvumele lokho nje, i-nature injalo. Zonke izinto ziya-evolve-a, yabo.
and I don't feel ukuthi-ke ukusho kusukela ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi kumele kudedelwe namanye ama-artist. Njengamaphi amanye ama-artist mawukuthi-ke ngempela usuke engafuni ukuthi-ke abe ziy'ncelebane zakhe, njengamaphi amanye ama-artist futhi yena akwazi ukuthi-ke athi mayebona ukuthi-ke okay fine loya muntu une-potential, mabeza bangaki nje, mhlampe baningi abangakhonfesa even nala kuyona le video ukuthi eyi ngempela nami ngaye ngazama ukuthi-ke ngixhumane naye, eyi kodwa wangithatha ngibhekisa le, yabo. So for now ngizoyivala la, bese futhi enye into, akungathi i-artist njengaye nje ulo uKhuzani, akungathi i-artist malinikezwa izinto, cause manje i-artist liyaphiwa kwesinye isikhathi ezinye izinto. Kunabantu abakwaziyo ukuthi-ke njenganami nje, if I'm spotting izinto ezi-off enkulumweni yomuntu othile, it's either uyi-artist noma uyi-minister noma uyini, kunezinto vele ey'bhedayo uzohamba uzisho, yabo. Lezo zinto lezo zikhoza sometimes i-damage kwabanye abantu, wena ubuy'tshela kade uy'tshela ukuthi ukhuluma kahle, yabo. Nathi le nto le, ukhuluma, zikhona izinto ey'-right ey'-positive ay'khulumayo, but kumthatha isikhathi esingakanani ukuthi-ke akhulume lezi zinto, futhi-ke izenzo noma-ke isenzo, isiphi lesi senzo lesi esesimuphushele ukuthi-ke agcine ekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo, yabo. I-anger ikhona la, njengoba ekhuluma uphatheka kabi futhi at the same time kukhona la njengoba ekhuluma, njengoba ekuvezela amehlo abovu nje ethi-ke yena uyisilwane, akuwona amehlo abovu ukuthi-ke uyisilwane ngempela, noma uxhoshwa ikhamera mhlampe noma ama-light whatever, no. Inhliziyo igaya iy'buzi, kubuhlungu cause imbangi yakhe imshiye ibanga elingeke futhi-ke akwazi, utalako, yabo, utalako. Kodwa bafethu-ke asikho kakhulu lapho-ke esikhona, la sikhona nje, do you feel like ngempela-ke umphathi woKhozi wenze i-mistake noma-ke i-wrong lento-ke ayenzile? Do you feel like-ke uKhuzani yonke lento akayikhulumayo uyikhuluma out of-ke ubuhle noma mhlampe-ke uyikhuluma out of i-anger? Do you think-ke ngempela-ke lento mhlampe-ke yokuthi-ke kudedelwe namanye ama-artist, do you think uyisho ngokweqiniso yini noma uyisho ngoba yena eseze wabekeka ngaphandle, yabo, engalindele ukuthi-ke kuzokwenzeka ngale ndlela esekwenzeke ngayo? If ever you have anything to say, please do comment on the comment section down below. Don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Anyways, bafethu, ake ngibonge manje, danko.